Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaExodus chapter 34 verse 29 kuze kube uverse 35. uMose wabuye wehla entabeni Sinai ephethe esandleni amatshe amabili okwakulotshwe kuwo amazwi esivumelwano. Lapho esehla wayengazi ukuthi ubuso bakhe buyakhazimula njengoba wayekade ekhuluma noNkulunkulu. Kwathi uAroni nabo bonke abantu bakwa-Israyeli bebona uMose, bebona ubuso bakhe bukhazimula, besaba ukusondela kuyena. Kodwa uMose wababiza uAroni namalunga basebeya kuye. uMose wakhuluma nabo. Ngasemuva bonke abantu bakwa-Israyeli basondela kuye, wabanika yonke imithetho yeNkosi eyayimtshene yona entabeni iSinayi. Wathi lapho eseqedile ukukhuluma nabo, wafaka isigubozelo ebusweni. Noma nini uma uMose eya kukhuluma neNkosi, wayesisusa lesigubuzelo kuze kube uyaphuma. Ngenkathi ephumela ngaphandle, wayebatshena abakwa-Israyeli lokhu ayekuyaliwe ukuba abantu bakubone. Kuthi-ke abantu bebona ubuso bakhe sebukhazimula, uMose wayefaka isigubuzelo ebusweni bakhe, azigubuzele kuze kube uyokhuluma neNkosi futhi. Ngiyayithanda le nkonzo yokuthi uMose wayikhuphukela entabeni ayobonana noNkulunkulu. Ngithanda ekutheni uyakwazi ukukhuphukela entabeni kaJehova. Ungakhohlwa ku-Exodus chapter 3 uthe uNkulunkulu mezambula kuMose wathi, Mose hamba uye kuFaro uyomtshela adedele abantu bami ukuze baphume bazongethulela umhlatshelo kule ntaba. Kunenkonzo ejulileyo, inkonzo yasentabeni. uNkulunkulu metshela uMose into yokuqala afuna abantu bakhe bayenze mase bephume eGibhithe ukuba bazomethulela umhlabiso, umhlatshelo entabeni yakhe. Thandwa zami, uma sibukisisa imbhalo engcwele, siyaqonda ukuba entabeni, endaweni ephakemeyo, yila uNkulunkulu ehlangana khona nabantu bakhe. Siyezwa emavangelini uJesu ekhuphukela entabeni ehamba nabantu bakhe, uJakobe ahambe noPetrus, ahambe noJohanisi, bakhuphukela entabeni. Maqedane bese kuvela uMose, bese kuvela umprofethe kaNkulunkulu Eliya, bese benganyelwa yifu ebese izulu liyapheleliswa. Thandwa zami, sikhuphukela nini entabeni kaNkulunkulu? Siyanini ukuyohlangana noNkulunkulu? Siyanini ukuyozethula kuNkulunkulu? Unayo yini indawo ozibekela yona yokuhlanganyela neNkosi? Ekseni movuka uyakwazi ukusukuma ube nendawana yakho, ube nekhona lakho, ube nesiguqo sakho la uthi khona ngicela ukuyethula le ndawo, ngicela ukuyobeka inkinga zami, ngicela ukuyobeka ukubonga kwami, ngicela ukuhlala nalesi siguqo ngisithele ngenyembezi zomkhuleko. Uthi obhala incwadi kaSamueli ngelinye ilanga, uHana uthi esedelile ukuthukwa uPhenina unkosikazi ayihleli naye esithenjini sika-Elkhana, lithi izwi likaNkulunkulu uHana wasukuma etafuleni washiya bonke bedla.
wakhuphukela endaweni yokukhuleka. Besisidinga leso sidingo, besisidinga leso sicelo, besisidinga leso sazelo, besidinga leyo nkonzo yokushiya konke. Bese ngikhuphukela endaweni yokuyokhuleka. Ngithi ngicela ukuba shiya manje, ngoba ngeke ngisize ngalutho. Bese ngikhuphukela endaweni yokuzethula uNkulunkulu. Ngiyayithanda inkonzo kaMose, uthi angasuka abuye. Abantu abaseduze kwakhe bathi bangambona, babona ubuso bakhe sebeyakhazimula, yena uqobo lwakhe akaziboni, kodwa baseduze bayabona ubuso beyakhazimula. Abaseduze bayabona ukuthi lo muntu usebambene noNkulunkulu. Buze ngiyibuza wona ukuthi busuku nemini siyemamiseni, busuku nemini siyakhuleka, busuku nemini samkela isacrament, but has it changed our lives? Khona into esishintshile, khona into esingcono ngempilo yami njoba sengazana neNkosi uJesu. Kunomzekeliso engithandayo ukuba ngiye nguxoxela abantu. Kwakunobaba osekhulile osemdala. Lo baba umkhulu uyahamba, uthi uyafisa ukuvakashela la kuhlala khona uFather John Vianney. Father John Vianney waye uparish priest kwiparish yase-As idolobhana elincanyana lase-France. Lo baba uJohn Vianney wayaziwa ngey'ntshumayelo zakhe. Lo baba uJohn Vianney wayehlala ehlalweni sokuvuma 16 to 18 hours a day. Lo baba uJohn Vianney wayekwazi ukukhulekela abantu, ekwazi ukuphilisa nokuguqula impilo zabantu. So lo baba umkhulu omdala uthatha isinqumo sokuthi namhlanje ngifuna ukuvakashela lensizwa kaNkulunkulu. Wahamba isonto lonke 1 week, wafika laphana wahlala amasonto amabili 2 weeks, wasiyabuya futhi elinye isonto lokugcina. So kwamthatha 4 weeks, inyanga yonke, ukwenza lolu hambo lwingcwele. Abantu bendawo babazi ukuthi uhambile uyobonana noFata ongcwele kaNkulunkulu. Athi angabuya abantu bendawo bagijime bayohlala eduze kwakhe, bafuna ukwazi ukuthi uhambe kanjani. Maqedane bambuze, abatshele hayi ngihambe kahle. Umbonile uFata uVianney? Yebo simbonile uFata uJohn Vianney. Ukwazile ukuyovuma kuyena? Athi angikwazanga ukuyovuma. Online bebebade kakhulu ngangakwazi. Bathi hayi kulungile, kodwa uyile emiseni lakhe? Bathi yebo ngile. Abajabula abantu. Utheni? Athi lo baba uFata uJohn Vianney ukhulumela phansi. Nama ngimzwanga because angisezwa kahle nami emadlebeni, sengigugile. Nabantu bayadikila, bayaduba, bayadinwa. Bathi uchitha isikhathi sethu wena, bafuna ukumshiya. Athi lo baba, no, I did not waste my time. Athi impela angiyanga ukuyovuma. Athi angimzwanga utheni entshumayelweni yakhe, but I looked into his eyes and I saw God. I looked into his eyes and I saw God. Uma abantu besibuka, can they see God? Uma abantu belalela ukukhuluma kwami, uma abantu bebuka inkambo yami, uma abantu bebuka ukuyiphatha kwami nokwenza kwami ekhaya, emsebenzini, esikoleni, emphakathini, ebandleni, ngiyakhombisa ukuthi ngiyazana neNkosi uJesu. Have belwa abantu ebandleni likaNkulunkulu
ave beyibanga ikhundla abantu ebandleni likaNkulunkulu, ave bedala uqhekeka abantu ebandleni likaNkulunkulu, ave bentshontsha abantu ebandleni likaNkulunkulu. Umbuzo, ukwazana neNkosi uJesu kuyisize kanjani impilo yami? Kuyiguqule kanjani impilo yami? Kungenze kanjani ngaba umuntu ongcono? Kunabantu abazosibuza ukuthi sibani, wafana nathi singakholwa, wenzisa okwathi singakholwa, wathuka abantu njengathi. Kwesinye isikhathi ithandwa zami ngiyaye ngibuka umzekeliso wokuthi abantu abahlala baphuza utshwala le emashibhini nasemathaveni, abanye babo banenhliziyo ezinhle kunathi sihlele esontweni. Mawe eshibhini nasethaveni bahleli bayaphuzisana, bayabolekana, bayabhemisana, bayahleka kuyajatshulwa awe esontweni. Maye babo sihlinelene, indawo yami le, awukwazi ukuhlala la, awukwazi ukwenza ukuthi okwami la. Yazi bekumele sifunde mhlawumbe kulabo abaphuza utshwala. Sithi nenza kanjani ukuba nihlale nijabulelane kanje? Nenza kanjani ukuba nihlale nihleka kanje? Nenza kanjani ukwazi ukuthi enginakho ngizokusherisha nawe? Nenza kanjani ukuthi ningaxwayani? Nenza kanjani ukuthi ningabandlululani? Ngoba leyo nkonzo emabandleni ihlulile. Leyo nkonzo esontweni ihlulile. Umuntu simbuka eseza le, sibuka imoto ahamba ngayo, sibuka ukugqoka kwakhe, sibuke nezinto anazo. Ube nakho konke siyomthwala simphakamise abe inkosi, ube ngenalutho, engavezi lutho, siyogijima phezu kwakhe. Le nkonzo uNkulunkulu asinikeza yona inkonzo yokuthi sewazane nami, yini eshintshile kuwena? Abanye bethu siyofika emabandleni siyosho haleluya, ongcwele, oh glory, sidumisa uNkulunkulu, kodwa mayibabo ekhaya sizipoki, ekhaya singamabhubesi, ekhaya sibhekeki, ekhaya sondli, ekhaya sinolaka, ekhaya sikwazi ukulungisa izinto singamabhixibhixi. Nangu uNkulunkulu esibizele enkonzweni ejulileyo ukuthi ekutheni ngokwazana naye yini eshintshile, yini eguqukile. Ndlovukazi ezulu ayibenathi sibusise sivikele isikhanyisele, ixusela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu uSomandla, yena onguyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngiyakubonga ngoba ungilondile kubo bonke lobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela, ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocebileyo, ninguNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.